Sanibonani, siyanamukela esontweni endlini yezingane. Siyakuthokozela kakhulu ukuchitha isikhathi nani futhi siyazi ukuthi sizoba nesikhathi esimnandi esimangalisayo ndawonye. Nikhumbuze abadala benu ukuthi basithumelele izithombe namavidiyo enu. Ngakho ke lungiselelani ukulalela, ukudumisa nokudlala imidlalo kube mnandi. Asambeni. Asiyeni endumisweni. Hi, I'm Sophie, and this is my best friend, which of course is Jesus. So why don't you join me? We're going to start with the verse. Have you heard of the one called Savior? Have you heard of his perfect love? Have you heard of the one in heaven? Have you heard how he gave his son? 'Cause I have found this love. I believe in the Son. Show me your way. Jesus, you are my best friend, and you will always be. Nothing will ever change that. Jesus, you are my best friend, and you will always be. And nothing will ever change that. Verse 2 is exactly the same as verse 1. Hey, I'm Sophie, and this is Heaven is Our Home. We're going to start with verse 2 because it's the same as verse 1. He's coming back for those who know him. Nobody knows the hour or moment. We will see his face, his amazing grace. Tears will be gone, there'll be no worry. Light in his presence and his glory. We will see his face, wonderful embrace. Heaven, heaven, forever is our home. And for the bridge, we wave our arms in the air. Manje isikhathi somlayezo omkhulu. Sanibonani bangani, sanimukela nonke. Ngiyabona ukuthi nihlele emakhaya, niphumule, anikho esikoleni, ikole zivaliwe. Isona sikhathi ke lesi esibona ngaso ukuthi ngcono sivele sixhumane nani, sixoxisane ngendaba le ejwayelekile eziwa wonke umuntu, kodwa indaba ebalekile enhle futhi eyisimangaliso. Lana ke sibuka ngalento enkulu uJesu asenzela yona. Mangithi asenzela yona, wayenzela mina, wayenzela abazali bami, wayenzela abazali bakho, wayenzela futhi nawe ngokunjalo. Into esibuka lana ke leli igama elithi iPhasika. La iPhasika ila esikhumbula khona umsebenzi omuhle nento enkulu uJesu asenzela yona ngokuthi asifele esiphambanweni efela ini izono zethu njengabantwana. Manje la into ebalekile ekumele sikhumbule ukuthi uJesu wavuma ukuthi kube uyena ozoba umhlatshelo bese ke negazi lakhe lachitheka, igazi lakhe osokuyilona manje elisebenzayo ukuthi lisivikele kuzo zonke izinto esibhekana nazo. Lisivikela even nakulento leyini i-coronavirus, hayi igazi likaJesu ngaphezulu okho konke. Ngakho ke kubalekile ukuthi singakhohlwa, kubalekile futhi ukuthi ngaso sonke isikhathi sikhumbule ukuthi noma ikuphi la sikhona kukhona lento uJesu asenzela yona emangalisayo ngendlela emangalisayo. Uma sibuka futhi laphana ke eBhayibhelini siyathola futhi ukuthi ukufa kwakhe kwaba nemthelele emihle nasempilweni zethu ngoba sathola nokukhululeka futhi. Yabo, nawe ngiyazi ukuthi uyathanda ukuthi uphile nje impilo ekhululekile, ukwazi ukuthi uphile kahle, ulalela abazali, uwenze yonke into abazali bacotha uyenze, yabo, uyahlonipha, yabo, impilo ibalula ngobani? Ngoba manje usuzinikele uJesu owakwenzela yonke into, wenza futhi into enkulu eyisimangaliso. Ingakho
sikhumbula iphasika. Manje kulesi sikhathi ke bangani esinaso ke sihlele emakhaya, ngakuhle ukuthi nje simbonge kakhulu uJesu ukuthi wasenzela lento enkulu, simbonge ngokucula amaculo, simnikeze udumo, sibonge futhi nangokufunda amaBhayibheli ethu ukuze sizothola ukuthi ena kwenzeka kanjani. And ngalesikhathi sifunda kakhulu la sithola khona okuningi kumele ngabe siyakwazi okwenziwa uJesu, okuyisimangaliso okwenziwa uJesu futhi okukhulu ngendlela emangalisayo. Ngakho kulesi sikhathi ngizoniqhubuzela nje bangani ukuthi niqhubeke ngaso sonke isikhathi, nibalele abazali, nibahloniphe, nifunde amaBhayibheli enu, niqhubeke nokucula and futhi ningakhohlwa umsebenzi omkhulu uJesu owakwenzela nawe nami owangenzela wona ngesikhathi ekhetha ukuthi afele izono zethu. Manje usungacela umzali ezokulekelela ngalokho ozokwenziwa. Nakho ozokudinga. Sijabule kakhulu ukuthi ukwazile ukuhlanganyela nathi. Sizobonana ngeviki elizayo. Nisale kahle.